Praise the Lord. Ngiyabingelela egameni kaJesu. Apostoli. Ngiyabingelela. Ngiyabingelela befundisi bonke. Ngiyabingelela sokhaya egameni likaJesu. Ngiyabingelela bonke abefundisi worship team. Ngibingelela oshaya begubhu ngiyazi ukuthi manga babingelela kuzoba mnandi kakhulu. Praise the Lord. Ashazi ngiyanibingelela egameni kaJesu ngokukhethekile ngiyabonga ngibingelela umama kwami engiphelezelile egameni likaJesu hayi engiphelezelile nje bengiphelezelile Praise the Lord. Hallelujah. Ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe umfundisi uNkomo egameni likaJesu yangisiza inkosi enkulu. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabingelela mfundisi angisamboni. Umfundisi egameni likaJesu noma umfundisi izithandwa zami lezi ngicela nibashayele izandla abazalwane. Eh uthi angikhululeke. Amen. Normally makuwamazwi ayisikhombisa singena sesigijima sesiphuma sigijima. Praise the Lord. Manje ngizama ukubamba leyo nto. Alibongwe igama lenkosi. Halibongwe igama lenkosi. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ayiqali la mfundisi. Kodwa le ndaba iqala eseza esiphambanweni. Nkosi yami. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. And lo muntu abambethelayo la esiphambanweni umuntu onamandla umnini mandla onke. Alibongwe igama lenkosi. Oh yes. Ngamanye amazwi ewumnini mandla onke okusho ukuthi bengeke afike esiphambanweni bekhona okuzokwenzeka endleleni. Hallelujah. Kodwa ngenxa ukuthi uJesu akabuki la ekhona kodwa ubuka la yakhona alibongwe igama lenkosi kodwa izinto aziguquki esahamba ngoba khona ababukayo. Hey Nkosi yami. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Uthi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Siyi product yentethelelo. Ngiye ngithi ngiyisoni mina kodwa isona esinomehluko isona esathethelelwa. Ngoba kumnandi ukuhamba uyisoni kodwa wehlukile kwezinye izoni. Alibongwe igama lenkosi ngoba ishingane iphume esibelethweni sikanina isoni. Alibongwe igama lenkosi ingakakhulumi isoni. Alibongwe igama lenkosi kodwa izibi isoni esithethelelwe uma isike yathethelelwa. My God. Kwakufanele uJesu athi bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Mind you laba abantu abala abathethelelwayo khona bangenzile lutho kodwa nabo uthi bathethelele khona bangakhulumanga lutho kodwa uthi bathethelele ngoba bonke laba bantu bafala la ekuthenini badinga ukuthethelelwa noma ngabe uhamba ubuntombi noma ngabe uhamba umhlanga kodwa udinga intethelelo ukuze ukwazi ukungena in the holy of holies. Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Intethelelo mampostoli ukuthethelela kukwenza ukuthi uphile kangcono kunayizolo. Abanye babanjwa izigulo ngenxa yokuthi khona iclass abangaliphasanga. Uyabona mzalwane wami, uma ungakwazi ukuthethelela awukwazi ukuphumelela ngaphambili. uJesu uyabathethelela kababambela igqubu Oh, yet akenzanga lutho ngoba ubamba into eyodwa ukuthi mangisuka la kukhona into engcono ezokwenzeka. Ngamanye amazwi uma uhlala negqubu kuwe ayikho impumelelo ebakuwe. Ake ngikhulume nebandla. Uyabona lo mzalwane lo othi angikhulumisani naye, lento ivimbela wena ayivimbeli yena. Uyabona lo baba wengane ongakhokhi imali, lo ngayondli ingane, ayivimbeli yena, ivimbela wena. Eh Nkosi yami. Uyabona lo muntu owabulala isihlobo sakhe ekhaya, wasindiswa wathethelela, wena usabamba igubu, yena uenjoy amandla kaNkulunkulu, wena usahleli ebumnyameni. Intethelelo iyamkhipha umuntu, imphakamise. Oh yes. Hallelujah. Engathi ubuqinisile mfundisi, isikhathi fasesigcina kunesiphithiphithana. Praise the Lord. Nkosi yami. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. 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 Mfundisi, lento yentethelelo yenza ukuthi ebandleni ikhonzeke kahle, ngoba nomoya ongcwele awukwazi ukuhlala la kunamagqubu khona. Kwathi angikhulume nathi, usibona singaphelele nje la, bakhona abanye abafundisi fangabe bala, kodwa ngoba ngezwa kukhulunywa kabi ngami angikwazi kuba khona la. Lento ithululela ngisho ebandleni, ngoba njengoba ngila ngithulula umoya wami, aqale thina sibe nayo lento yentethelelo. Oh Jesus. Ngoba siyayishumayela kodwa sihambi. Awu Jesu. Uyabona nje amaBhayibheli agcwele umbhede, bayaprepare bathi baba bathethelele, kodwa yena ayiqalanga kuye. Hayi Nkosi yami. Mhla lento yaqala kuthi siya ukuthi masimela siyidedele, ngoba lento yentethelelo ihamba nothando. Hayi Nkosi yami. uJesu usesiphambanweni ukhuluma ngentethelelo ngoba uphushwa uthando. Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Angazi noma ungangifundela yini. Oh, Colossians 3 verse 13, ngihlale phansi. Ke ngishela ufakazi impostoli. Alibongwe igama lenkosi. Kunabantu abangikhulume kabi empilweni. Bangithuka bathi ngiyathakatha. Alibongwe igama lenkosi. Bathi ngithwele. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngithi nkosikazi, asifonele sibanibani, sike sihlale nabo siphuze itiye, ngoba lento idinga abantu abanjalo webazalwane, Oh, abathi noma hallelujah. sebezwile kodwa bathethelele bengakakhulumi nabo abadinga bathethelela. Oh, hallelujah. Uvimbekile nje, uphumeleli, inkinga yakhe apha esifubeni sakho, awuthetheleli. Oh, hallelujah. Jesus. Iwesi lento la kulabantu abamaphansi epulpit, ingozi kakhulu apha. Bekudingakala ukuthi ibani, ngoba kahle kahle umhlaba siyawunqoba ngenxa yokuthi sithethelelana, ngoba uNkulunkulu uhlala la abantu bejelana khona, Eh, bethandana Nkosi yami. khona. Hallelujah. Kodwa masihwebhana thina noThixo akahlali. Ah, hayi. Asudla umhlaba nje ingenxa indaba ihleli lapha, ingakho la kwaqalwa ngalo leli verse. Indaba iqala entethelelweni. Awukwazi ukurabashanda kodwa awukwazi ukuthethelela. Eh, Nkosi yami. Ake ngitshele mntaka baba, noma ungayikhipha igross abantu abawu-10 every month, kodwa kunento uzobusisa, kodwa kunento ongeke ukwazi ukufinyelela kuyona intethelelo ingekho. Awu Jesu. Mampostoli, ngabeka itshe lami emsebenzini, ngalibeka ekhabetheni lami, liyavalwa, kodwa ngalifika itshe lami lichithekile kancane, linento phakathi, and abantu engingena nabo ngiyabazi, kodwa kwangibiza ukuthi ngibathethelele engeke confront, ngoba intethelelo ikwenza ukuthi ukwazi ukudlula. Alibongwe igama lenkosi. Uma Hallelujah. uhleli entweni ukuthi ubaba kasibanibani solo kanginika ingane, angikaze ngathola ngisho isinkwa, awuzukuqhubekela phambili. Eh, Jesus. Oh, hallelujah. Ake ngikhulume nalowa reshwa. Awu Jesu. Wathi mereshwa icala lakhe langathethwa, Hey, kodwa Nkosi yami. uyambona umuntu ehamba emgaqweni, Hey. lento ayibambi yena lo muntu ohamba emgaqweni, lento ibambe wena. Find it in your heart Ukudlule kulesi simo, ubone iklasi elilandelayo ukuthi likuphatheleni. My God.